Hello everyone, welcome back to Sana Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Izifihla ngezizotha ke izingane ezaphangala engozini yenyanta esigazi yenzeka UPhongolo phakathi kwetruck neveni elalithola izingane zesikole. uThina Zungu bengomunye abaculi bezoduduza imndeni kulesi sikhathi esinzima kangaka. Emndenini yonke sithi nje dudu akwehlanga olungehliyo noma kwehlanga olungehlanga engazi ukuthi uNkulunkulu angabaduduza ababophe amanxeba kulesi sikhathi esinzima kangaka. Please check out the following video and leave your comment below. Bye.